Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo. Uphenyi Bheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekutholakale isidumbu sowesilisa ongakaziwa kuze kube manje lapha ke endaweni ehlukanisa ke iVory Park kanjalo neRabe Ridge budebuduze nesikole samabanga aphansi sase iVory Park. Indawo ke budebuduze nomgwaqo obizwa ukuthi ke uBoshoff. Lona wesilisa utholakala esethule nje unamanxeba. Nokho ke ngendlela okubukeka ngakhona akubonakali ngathi ke umuntu okungenza kube mhlambe ukuthi ubulawele la. Kubukeka sengathi ke mhlambe kungenza ubulawele kwenye indawo aseke ezolahlwa ke kuyo le ndawo lena. Singaqinisekisa ukuthi abezime ephuthumayo babizelwe endaweni ke sigameko base bemmemezela njengomuntu osethule kuyo indawo yesigameko. Isigameko lesi ke sesishaqiseke amalungu omphakathi nokho ke ngendlela okwenzeka ngayo. Amaphoyisa azophenya icala lokubulala. Kanti ke singaqinisekisa ukuthi ke imoto lena ke ethwala ke idumbo kuyimoto ke yamakhaza ifikile ke nayo ke endaweni isidumbu sobe sesithatha siwa ke emakhazeni kahulumeni. Abalahlekelwe owesilisa obefake i-t-shirt enavy blue kanjalo ke nejini ebizwa ngokuthi ke udenim bangahambela ke isiteshi samaphoyisa eRabe Ridge ukuze ke bekwazi ukufuniswa nalapho ke bezokwazi ukuhlonza isidumbu. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo Uphenyi Bheshu wakwaZanibe. Umbiko siuqopha bukhoma endaweni yaseRabe Ridge kanti ke ithombe nemsindo siqoshelwe ubanele uBrazo wakwaSondlo.